Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Angikukhombise nje la izibalo ezimbalwa zonxolela esezenziwe vele. Ngikukhombisa ukuthi bayithole kanjani imphumela. Uzobona nje ubufundisisa kahle la. Ubuka uyabona ukuthi uthola indawo la zibhalwe khona ukuthi answer. Uzokukhombisa. Usibonile lesibalo kade sisenze ekuqaleni. Nezinye sizenzile emva kwaso leso. Asidwebe futhi y axis bethu no axis bethu ukuze sizikhumbuze ngani ngezibalo ezi-consistent nezi-inconsistent, ezi-dependent nezi-independent. Yabona lesi la kuhlangana khona kunoxazululo kodwa i-solution eyodwa. Sithe yini? Si-consistent. Sathi futhi sithini? Si-independent. Kupho kunye futhi ebekade sikudwebele. Besidwebile futhi awuthi ngishintshe umbala. Besidwebele futhi umuqa oyisima kanje. Abagibelene. Besithe bayini abagibelene? Abagibelene besithe bane ba infinite noma singathini? Ba consistent futhi kepha ba dependent kuba bahamba kumuqa owodwa. Abazimele njengalapha. Saphinde sidwebe nalokhu kunye futhi esinye isibonelo. Besithe bakunje sikubiza ngani? Imiqa yethu bayiparallel sikubiza ngani? Sibiza ngokuthi ayikho into engaxazulula isimo esinje. Ngakho ku-inconsistent. Yiphi enye indlela esingabeka ngayo? Basibuyela lapha emuva. Imiqa yethu la iyehlukene. Ikepha nje ukuthi kuba khona la behlangana khona. Kanti kusibonelo sesibili bahamba kumuqa owodwa. Kuba yini lekele? I-same slope. Lana banjani? Bayi-same slope nabo ukuthi abagibelene bayahambisana ngathi bayaqhudelana. Maslope afanayo kepha enye igibelene enye agibelene ahlukene kodwa ahamba umuqa owodwa ngathi aye endaweni eyodwa yaqhudelana. Yazibona ke lezi thombe noma lemdwebe ngikudwebele yona. Ngiyethemba uyayikhumbula ngoba besenzile izibalo njengalezi. Asibuyele lana ke. Kule ndawo la izibalo vele sesenziwe khona. Uzobuka ke kanye nami la ngikukhombise nje okulula la bakusiza khona impela la. Uma usufika kwezezibalo kuba khona la izibalo sebekwenzele zona uziveze ubone impendulo yakhona uphinde uqhafaze kuvele la abazokukhombisa khona ukuthi bayithole kanjani leyo mpendulo. Angithi nami ubuwenza izibalo sithola impendulo lana bazenzile ke bazokukhombisa ukuthi bazithole kanjani izimpendulo base nawe uyazisebenzela emva kokubabuka. Uyabona ungaphinda uguqula kuvele ukuthi izibalo lesi senziwe kanjani. La bekucacisela khona nangemibalabala. Khumbula nami izibalo zami ngiyazenza ngemibalabala kuvele kahle ukuthi isibalo sisenze kanjani. Ngikhumbule ngikubuyisele la kuyithombe zethu. Uyabona? Nase sinye isibalo abasinika sona. Uthini umbuzo la? Kubalwe kancane bathi beka ukuthi mangaka ama-solution imphumela noma ongakuthola basuxazululile lesi sibalo abakuphe sona la ngezansi.
Lesi sibalo ke ngikunika ithuba na ungasithatha usibhale phansi. Ophinde ngikuvulele la besikhiphela khona umphumela baphinde futhi basikhiphile nanokuthi bafike kanjani kuwona lo mphumela. Uthi ngibheke ngala eceleni. Uyabona? Ilula lendlela yabo yokusikhombisa imiphumela. Sebesenzelile izibalo bayasikhiphela nje eceleni ukuthi bazenze kanjani. Ungabhala ke nawe phansi bengithi ngikukhombise nje lokhu. Okunye okukhona phela okusenzela izibalo ukuze nawe uzithathe uye ekhaya uzenze kalula. Uyabona? Ukuthi usungabhala phansi nawe usuzenzela wena ubone ukuthi basuke kanjani la besuke khona bafika kanjani la befike khona kumphumela wabo. Awuthi bangibheka laba sibuza lesibalo esisha basinike sona la sa 2x plus y is equal to minus 4 nangezansi y is equal to minus 2x minus 4 cishe kufana. Basibuza ukuthi ngabe imphumela noma buxazululo uthola ama solution amakhaki. Awuthi ngisuse lo mbala. Awuthi bangithi mhlambe ngithi infinite solution kuzoba 6 Uyabona ukuthi bangicofa ngala bangipha lokho okungezansi okungipha imphumela.